Ngiyaxolisa ngani ngamfowethu. Ngangenulwa usathana nje ngingawazi. Ngiyaxolisa ngane yami ungakhali. Ukulungile mama nginankinga kodwa uyakudeserve ngejele. Angazi ngiyokuxolela kanjani. Sawona nokukubona. Ngiyaxolisa ngane yami, ngiyaxolisa kakhulu. Angazi ukuxolela uyoxolela ijele mama. Hayi, ayikho inkinga ngane yami, ngingamkela noma isiphi isigwebo. Phinde ngibingelele ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV. Isiqopho sesithi sikhipha izimfihlo with myself uMlangeni uMagasela. Kulolu hlelo niyazi senze into efanayo bafethu, sivumela umuntu ukuthi asho lokho kusenhlizweni yakhe afuna ukukhiphela ngaphandle. And abelungu bathi yena the truth shall set you free. So thina sifuna umuntu ukuthi mehambe emgodini efiqiniso elishiyele ngaphandle. Asasele lithuba ngibingelele uma ngokhulu wethu basawubona sisando njani? Sawubona njani? Ngiyaphila. Ngicela abantu ungitshele isando sami uqhamuka Qhamuka eMlazi. Qhamuka eMlazi sando sami. Yeah, ufisa sikusize ngani la ka Black Life kulolu hlelo? Ngifisa ningisize la endabeni yokuthi ngigane kaMthembu. Yebo. So njengoba ngigane kaMthembu abafana bakhona bebebabili beyabantu abazwanayo. Okay. So uma bezwana besamakhosikazi sibabili nomnye nonkosikazi wakhe nomnye nonkosikazi wakhe. Alright. So bashiya ke umthetho bewubekile ukuthi uma ngabe oyedwa wabo edlule emhlabeni abothatha lo munye unkosikazi naye kube walo osele. Kusho ukuthi ke kwasuke kwaqale kwashona ubhuti walo wami umyeni. Uma ishona yena ke kwasala mina. Kwaqale kwashona lo wami umyeni. Uma kusala lo wami kushona lo wami umyeni walo kwakufanele angithathe mina ngizoba umfazi wakhe nami njengesivumelwano. Njengesivumelwano. Kusho ukuthi ke esivumelwaneni leso ke uma ngabe siqhubeka nempilo sekuyabaqhamuka induna yala endaweni. Yase iyangishela ngase ngiyalingeka. Ngithandana nayo khona umfowabo womyeni wami. Okay. Shuthi ke ekuthandaneni kwethu kuhambe kwahamba kwaba nengane yami nakwethu lo eyibonayo lento eyenzekayo phakathi kwami nenduna. Shuthi ke manje uma ngabe siqhubeka nenduna lengane ibonile lento saba nesazela nenduna ukuthi lengane ingasiyiveze lento. Sasesakha itulo lokuthi ingane sidlulise emhlabeni. Okay. Uma ngabe sesidlulisile ingane emhlabeni kusho ukuthi izinto zami azihambi kahle nayo lengane iyavela kumina emaphusheni iyakhala ngenxa yokuthi ihambe ngesandla sami. So manje ngifisa ukwazi isando sami emva kokushona kwengane selinakhile itulo ukuthi ingane ishone. Yini manje ufuna ukutshela yena umama noma kwase kukhona okunye okwenzakala emva kwalokho? Akugcinanga lapho Magasela. Okay. Enganeni kwatholakala ukuthi umnakwethu useyazi ukuthi ingane yakhe iyashona ngesandla sami. Yo. Ngase mina ngihamba ngitshena induna ukuthi sekunestory sikanje ukuthi umnakwethu useyazi ukuthi ingane yakhe ihambe ngesandla sami. Induna ke yasiphinda ke izama ukwenza elinye utulo lokuthi akuhambe umnakwethu. Nangempela ke umnakwethu wahamba naye ngesandla sami. Akugcinanga lapho futhi. Uma ngabe sehambile umnakwethu thola ukuthi izingane zinako ukusola-sola. Manje ekusolasoleni kwazo azitholanga zona. Kodwa mina angikutholi ukuphumula nginey'nkinga ezingivelelayo. Ngiyabona ukuthi kunalesi simnyama sokuthi fanele ngihlambuluke ey'nganeni lezi ezishiwe umnakwethu. Ngikwazi ukuthi ngiyichazele ukuthi uma wazo nengane yakwabo yahamba ngetulo elakhiwe yimina.
Yo. Njengoba ngathi usukhulile nje sithandwa sami ukulungela ukuyohlala ejele ngoba phela icala leli ukubulala umuntu. Ayikho into engizoyenza ngoba vele kufana nokuthi ngisejele ngoba angilali ebusuku. Iy'nkinga zokubona bona umnakwethu nengane. Yo. Hayi ngiyakuzwa asingageqa amagoli. Azama ukuthi sicela ithimba lihlanganisele ukwazi ukufonela ingane. Ngicabanga ingane ngokwakho ucabanga izolithatha kanjani lolu daba. Zona ngeke zizolithathe kahle ngoba phela umzali wazo luhambe ngesandla sami nengane yakwabo. Anginalo ithemba lokuthi bazokuthatha kahle. Yeah. Asingasimoshi isikhathi sisanda sama sekunikezele lithuba elidingayo thina esiBlack Life TV sobe sikhona ukusupporta. Kodwa nje kube emqondweni Ntombela ukuthi kuzophoqa ukuthi njengoba kuyicase kufanele kuvulwe icala because icase le ukufa kwabantu ababili. Uvuma nawe ukuthi isandla sakho. Siyabonga. Bukele Black Life TV nanguma ichaza udaba lakhe selizwe sonke. Azama ukuthola ithuba sinikeze undodakazi lo okhona simuzweni ukuthi uzothini emva kokuza ukuthi umzali wakhe nengane yakubo engasekho emhlabeni yadlula ngesandla samamncane wakhe noma umamkhulu kodwa still kubiza ngomama ngithi asenzeni kanjalo bafethu. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Hello? Yebo sawubona njani? Siyaphila siyaphila. Siyaphila. Ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV. Ngikufonela ngikuhlelo libizwa ngokuthi sikhipha imfihlo. Angazi noma seswami naso nesikhathi esincane sidinga ukukhuluma nawe noma 5 minutes njinyana. Hayi akunankinga. Nginganithola kanjani? Okay, ngicela ubamba kancane khona uma ufisa ukukhuluma nawe la engihleli naye. Yebo sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila la. Ukhuluma nomamkhulu wakho la. Ngiyalizwa Ukhuluma nomamkhulu wakho lana. Ngicele aba-Black Life ukuthi bangisize. Kunodaba la engifuna ukuhlambuluka kinina ingane zikamfowethu. Hayi kulungile ma ungahlambuluka ayikho inkinga. Bengifuna ukunazisa ukuthi njengoba umntwana lo wakini wadlula emhlabeni noma wakho badlula emhlabeni ngaba ingxenye yokulimala kwabo ngenxa yokuthi kwakuneyimfihlo enganginayo yabonwa yile ngane yakini then yasidlulela kuma wakho. So manje ngase ngibona ukuthi ngisenkingeni ngase ngitshena induna ke le ebengizwana nayo. So induna ke yasithatha isinqumo sokuthi ke iyabadlulisa ke emhlabeni. So manje lento ayingiphethe kahle angikwazi ukulala kahle ebusuku ngenxa yokuthi bayavela kumina ukuthi mangihlambuluke kunina. Yo ma. Uyasibuka nje siphila kanzima kangaka. Wena uhleli nemfihlo engaka. Kungani ma ungathembakalanga kuthini? Ngiyaxolisa ingane zamfowethu. Ngangenulwa usathana nje ngingawazi. Ngiyaxolisa ngane yami ungakhali. Ukulungile mama nginankinga kodwa deserve ngejele. Angazi ngiyokuxolela kanjani. Sawona nokubona. Ngiyaxolisa ngane yami, ngiyaxolisa kakhulu. Angazi ukuxolela ngiyoxolela ijele mama. Hayi, ayikho inkinga ngane yami ngingamkela noma isiphi isigwebo engiyosithola. Ngiyakuzwa kulungile. Yebo.
Yo. Uzizwa kanjani ma? Hey, kona kunzima. Kubuhlungu. Uma ngabe ingane isekhala. Nakumina ngiyathinteka. Inseko. Ngophela ingane kamfowethu. Futhi hayi ukuthi unembeza ubungangidli. Buhlezi ungidla. Ukuthi iy'ngane zamfowethu azisenayo unina wazo ngenxa yami. Bengivele nje kungengiphethe kahle. Kodwa ngingenayo into engizoyenza kodwa ngenxa yokuthi uyangihlupha umnakwethu ukuthi angibatshene abantwana. Sengibonile ukuthi angithathe isinqumo sokuthi ngibazise. Okungcono uma ukuthi ngiyabopheka ngiyoyinikezela ukuthi ngiboshwe ngoba vele imina engatshena le nduna isimo. So induna-ke yathatha isinqumo sokuthi mabadlule emhlabeni. Mhlawumbe if awumandi ma ungibuza ukuthi induna yona isaphila? Naye seyashona. Sekuyimina osesele necala. Siyabonga kakhulu ngokuthi usithembe kwa-Black Life TV for yonke lento and ukwazi ukuphumela obala ukhuluma iqiniso lakho. Cabanga ukuthi kuyisinyathelo esikhulu kakhulu, more especially kule platform because baningi abantu abakubukayo kodwa futhi kumsebenzi wethu ukuthi si-educate nabanye ukuthi mhlawumbe iqiniso kubalulekile ukuthi lisho noma ngalinzima kanjani nakuwena akukho lula kodwa uyabona ukuthi kubalulekile at least lezi ngane sezoba ne-closure yokuthi zazi uma wadlula kanjani emhlabeni because nakhona uma umntwana ungazi ukuthi umzali wakho wadlula kanjani emhlabeni kuthiwa afika umuntu wadubula kwenzeka izinto ezi-weird uhlezi unela lokho ukukhululeka ungakhululeki ekuthenini ngabe kwenzakalana ngabe ubawa emzonda kanti kuwukuthi-ke ngenxa yesikhathi ifanele uhambe udlule kulokho osuke ukukona ukwazi ukuhlala ey'nyembezini forever impilo kumele iqhubeke regardless. Siyabonga kakhulu mami ngesikhathi sakho. Ngiyazi ukuthi whatever inyathelo ezothathwa bazothathela zona at least ready. Ngathi ungaba right. Siyabonga. Ngiyabonga. Lobizwe-ke imbukelo Black Life TV uma eselibeka udaba lakhe wachaza yonke into ngendlela ngendlela ayedefuna ukuyichaza ngayo kundodakazi. Samuzwa indodakazi naye ekhihla isililo ubona ukuthi ludaba ngathi aluthathekanga kahle. Thina kwa-Black Life TV sesiwenzile umsebenzi wethu endugcina la. Okunye nokunye siye sibone mekufanele khona ubuchwepheshe abedingakala but at this point ngiyabona ukuthi uma mhlambe kuzofanele abhekane namacala akhe then we'll take it from there. Okwamanje mina uMlangeni Magasela siphinde sibonane ku-episode elandelayo. Thank you so much. It's the Black Life TV.